Belike nanukeka emikhubeni yokwebiwa kwemfuyo endabeni ikhansela i-IFP kumasipala enduneni ngaphambi kokuthi lizithele kunoxhaxha lwamaphoyisa libophe nezinkomo okusolwa ukuthi bekade zintshontshiwe. UMnumzane Dumisani Xaba oneminyaka engu-52 wakwaSithole eDandi uzobuyela ngesonto elizayo enkantolo emantshi yaseDannhauser naboshwe nabo ababanjwe ngamaphoyisa belayishe emotweni izinkomo zokwebiwa okukholakala ukuthi bezintshontshiwe epulazini lomlimi ngesonto. UXaba oyikhansela le-IFP elihlala kulo mkhandlu ongaphansi kwesifunda uMzinyathi, uMnumzane Kwazi Zungu bavele enkantolo kanti-ke bathweswe icala lokweba imfuyo. Imoto kaXaba ibihudula inqola ebenezinkomo ezine okuthiwa-ke imiswe ngamaphoyisa emgwaqeni u-R33 phakathi kweDandi neKranskop ngesonto ebusuku. Kuthe uma befaka izikhwesheni ukuthi baphumaphi futhi balibangise bakhombisa ukukwankwasa baze baseze bakhalela. Inkantolo-ke lihlehlisele lwesibili licala lapho kulindeleke ukuthi bafake isicelo sebheyili. Kuthiwa-ke ngesikhathi beboshwa amaphoyisa acela ukunikeza incwadi egunyaza ukulayisha kwemfuyo, kodwa-ke bakhiphe imininingwane engacacile okwenza amaphoyisa asolwe ukuthi kukhona ukushaya amanzi. UXaba okuvela ukuthi ubuye abe umfundisi ebandleni laseChibini kuthiwa kuphinda abe usihlalo we-IFP endumeni. Usihlalo enguyazana i-IFP kulo masipala uMnumzane Xolani Msezane uqinisekisile ukuthi bazwile ngokuboshwa kukaXaba. Uthe bayakholelwa ukuthi umuntu omsulwa kuze kube ukuthi inkantolo imthole necala. Emva kokusabalala kwesithombe esinemoto edonsa inqola enezinkomo okuthiwa abanikazi bayo baboshwe ngamaphoyisa bayifanisile kakhansela wabo, kwaphoqa ukuthi athinte usomlomo banikela khona esiteshini samaphoyisa eDandi nebala bafike kuyena uXaba bekade eboshiwe. Udaba-ke badlulisele ebuholini obungenhla okuyibona obuzonquma i-IFP imile emgomeni wayo yokungahambisani nanoma yiluphi uhlobo lobugebengu. Ngakho-ke badedela umthetho ukuthi-ke uphenye ukuchaza uMsezane. Umthombo esoleze okhona kule ndawo ongathandanga ukudalula uveze ukuthi bezikhona ezinye izigameko zokuntshontshelana imfuyo endaweni kanti leli khansela belinukeka, kodwa-ke izimpi nje zomndeni. Esigamekweni nje sakamuva esenzeke ngoMeyi kudutshulwa indodana yalo ikhansela okukholakala ukuthi-ke kwakubangwa izinkomo zokwebiwa. Kwaphela izinsuku ezibili kwadutshulwa okukholakala ukuthi-ke uyena owadayisa indodana yekhansela okusolwa ukuthi-ke isenzo sokuziphindiselela. Kuchaza umthombo kubuza uMsezane ngalolu daba uqinisekisile ukuthi sikhona isigameko esinjalo esenzeke endaweni. Uveze ukuthi amahlebiza abehlanganisa ukufa kwendodana yekhansela nokuziphindiselela ube nomthelela ongemuhle ngisho ngesikhathi sekuyovota, njengoba bekukhona bebelibeka amabala bethi ngeke bayivotele i-IFP, bethi ngeke bayivotela ngoba-ke kubulawa abantu okukholwa ukuthi-ke kungenye izimbangela zokuthi yehlele kakhulu ukwesekwa okhethweni kuleli sigceme. Uthe-ke ukuboshwa nje kaXaba bekuwusuku abebize ngalo inguyazana i-IFP ukuzobhunga ngemiphumela ethole iqembu kule ndawo nendlela eyaphambili. Nakho-ke sekungenzeka. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni eMzinyathi uConstable Siyabonga Nkwanyana uthi abasolwa babhekene namacala okuntshontshwa kwemfuyo.